Uyofuna umuthi kugodo aniqinise. Umuthi. Ufuna umuthi. Ufuna umuthi. Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Hey, khona igama elithi noma ngabe izinto ezodaka kusekhaya la. Noma ngabe izinto ezodaka kusekhaya la. Okusho ukuthini okusho ukuthi ke noma ngabe iAfrica noma ngabe iSouth Africa yonakele kangakanani kodwa abantu abayosukuma bayilungise kosukuma thina sizame kwenzela ukuthi ke izwe lingafi ngathi u1 lo 2 fihla ihlazo kamakhelwane wakho yikho ke sila sisefried la sekwasibisi sebisini angifuni ukusho lutho angifuni ukukhuluma kakhulu umama asiqale kumnumzana uSibisi mfowethu Njani nonke? Ngiyaphila mina mfowethu asiqale la umsebenzi owenzile umuntu angazi uma kuthiwa khona umuntu okhuluma umlomo ongathethi imanga mfowethu ube umlomo ongathethi imanga awusithi waqa fahla uqala kanjani ukubona umfekayo umbona kuphi ithini into yakho uma umbona enkundleni zokuxhumana nihlangana esontweni nihlangana kuphi No, uLinda Mfekayo ngalalela nje ukhosini kade interviewer uLady D. Yes. So echaza ke istory sakhe nothando lokusupporta umphakathi ngokuthi awunikelele ngezicathulo nangeuniform. So ngayithanda nje ngathinteka ngoba nami kokuyinto esenhlizweni yami ukuyenza ukubuyisela emphakathini. Ngase ngitholayo ukuthi ke unezingqinamba zokuyenza lento. Njengokuthi kwayechaza nje kulapha kuleli day ukuthi kunosisi omboleke imoto. Yes. Manje lo sisi le moto isizwe sezoyithatha iyahamba emva kwalokho ke sezokuba nayo into yokuhamba. Ngase ngithi mina le concept yakhe inkulu kakhulu. Uyabona makukhuluma ngo1 million pairs of school shoes. Yes. Akusinto encane, into enkulu. Yes. So nomuntu onoma ukuphi ofuna ukumsiza uzodinga ukuthi noma ethi now 10 pairs of school shoes. Kufanele akwazi ukuzowucollect ubabufekayo. So manje mayengenayo transport yokwenza leyo nto kuzokwenza kube nzima. Ngeke ngikudonatele ngesicathulo. Ngiphinde futhi ngikulethele mina kusona. Kufanele usibe nendlela la sihlangana khona ukuthi sibithana halfway. So ngase ngithi no ake senze nathi as u7 times ukuthi sibuyisele emphakathini. Sathinteka sayikhuluma nomama wala ekhaya ngathi no kunemoto esinayo vele sihleli nje singajwayele ukuyisebenzisa kakhulu bayisebenzisa ngaleso sikhathi no asiyithathe le moto simnikeze uLinda Mfekayo akuphushe le campaign savumelana namhlanje ke njoba nikhona iyo ke imoto le enizoyithola hlobo le BMW F30 imoto nani niyayibona ayikhathele akukho la izohamba ikhohlela khona endleleni nje imoto ushaya ukhiye the sky is full service by uBMW. So nje i-right yonke into yayo uzohamba nje aphusha icampaign asigcinanga ukuthi sizomnika imoto because masemnika imoto usazophinda alinde amapheze ecathulo ukuthi obani abamdonethelayo la emontweni phakathi kunamapheze awu50 ecathulo ukuthi aqale ngawo baba umsweli ukuthi ahambise icathulo singamnika imoto ifike ihlala imoto asimnika imoto nezicathulo azokwazi ukuthi ayihambise la akafuna ukuyihambisa khona se-identify khona abantu nabambonayo ke ehambe ephusha le campaign bazomjoyina ngendlela bamdonethele sekulula ukuthi afike kubo futhi azocollecta lezi zicathulo iqhubeke le campaign nanokuthi ke nathi time after time sizokucheck ukuthi usekuphi necampaign sezingaki izicathulo kulo 1 million pairs of school shoes usethola amaphela amangaki nathi masibona ukuthi kunesidingo futhi sokufaka amanye amaphela siwafake ukuze siyifeze le campaign yakhe ka1 million school pairs of shoes. So silapho nje namhlanje ukuthi hayi siya hand over namhlanje imoto namapheza awu50 ecathulo ukuthi hayi babumfekayo awuyihlabele phambili
unikelele umphakathi wethu ngoba umphakathi esihlala kuwo baba uMsweli uswele ngempela. Yes. Kubuhlungu ukuthi ingane ifike izenyeze phakathi kwezinye izingane ngokuthi ayinaso isicathulo. Yes. So ngiyazi ukuthi ubaba uMfikayo nani baba uMsweli nenza umsebenzi omkhulu wesizwe. Ingakho sithi thina esinawo amandla asikwazi ukuphosa kini nisigijimele la singafiki khona thina siyabonga. Ubabambe labo mfuthu ungasabi babambe ngoba sibheka ingcinga eziningi kakhulu. Okay. Cha mfowethu nansi into akuvamisile siyabona inkampani amadila bexhasa abantu ngenhloso yokuthi mayixhasa abantu usuke efuna nayo kube khona okuzobuya i-return on investment. Akuvamisile ke inkampani zabantu abamnyama akhiphe kwi-fleet yakhe anikeze omunye umuntu omnyama futhi umuntu omnyama ozamayo ongenazo izinto ongathi uma nginika usibanibani khona into ezobuya masishana. Isukaphi lento kuwena ukuthi uvele ngoba bengizothi ukube ulimi lebhizinisi bengizothi ukugembula uvele uthi hayi ngizomnikeza ngoba umuntu this is your inkampani uyancwaba wena. Yes ngiyangcwaba. Awudayisi imoto. Yeah. Umuntu oncwabayo ubheke kuza ama client noma kusuke kukhalwa aduduza abantu abakhalayo kodwa uthi wena ngizokhipha imoto ngisupporte umuntu ne-initiative yakhe. Ithini lento isukaphi? Baba uMsweli ngizokuveza nje. Yes. Mina nje nguthabana kaSibisi. Yes. Angikhulanga ekhaya linakho konke. Yes. Yabo. Ngikhulile ngasokola. So impilo yokusokola ngiyayazi. So noma ngicwaba manje, kahle into yangenza ukuthi nalento lebhizinisi lokungcwaba ngize ngilenze. Umphakathi ebengisebenzela kuwo kakhulu umphakathi wasoLundi ngahlala ngabuka nangendlela umuntu omnyama indlela babengcwaba wawubona ukuthi ayinaso isithunzi sokuthi nje kufihlwa umuntu kufihlwa nehlazo labantu bakithi abamnyama. Yes. So yaqala lapho nayo lento ukuthi no yazi asibathanda abantu sifihle ihlazo labo sayiqala sawenza lo msebenzi. So lento yokukhula ngingakhulanga kahle uma ngabe nami senginezinto eziphathekayo kwakhona into ethi no yazi abantu kufanele ubuyisele kubo. Khumbula baba uMsweli nathi sisupportwa kwibhizinisi lethu abantu abangathathi intweni. Yes. Ngoba i-target market yethu kahle ama-pensioners nalabo mhlambe abantu abayiholela iqolo nani uma ubheka ama-premiums ethu abantu angama-premiums akhava labo bantu. So siyakwazi ukuthi nala sihamba khona senza imingcwabo siyakwazi ukubuka isimo ukuthi isimo asihambi kahle la. So lento yangena yakheka kimi ukuthi uma ngiba namandla kufanele nami ngikwazi ukubuyisela kuphi emphakathini. Lokhu kuyingxenye nathi ukubuyisela emphakathini ukuthi baba uMfekayo mfowethu igalelo lakho ufuna ukulidlala ekubuyiseleni ekusizeni abantu abamnyama na amasondo qhubeka ngawo asizukugcina la siyamboleka yona kodwa simnike i-time frame ukuthi simboleke isikhathi esingakanani uzogijima ngayo le campaign kodwa uhlelo lethu luthi kuzofanele simthengele imoto ezikhampani esizomnika yona soyibhala nje ukuthi wayisponsorishwa u7 times sizomnika yona kube eyakhe. Leyo moto imoto ke ayobe isebenzisa futhi engenambandela yabo ngoba indlela nathi esithi thank you ngayo kuphi kuma customers ethu asisupportayo ukuthi nawo izingane zawo ayisizakale bakwazi ukuthi nazo izingane zama zezikoleni zifike zifane nezinye izingane. Mfowethu ngiyakuzwa lento iphuma enhlizweni awutshela abantu awuthwele. Hayi ke lutho mina ngithwele la ekhaya kuyakholwa nje umama wala ekhaya umfundisi nje impela ogcotshiwe. Umfundisi impela nje uphelele ogcotshiwe. Hayi mhlambe bengizothwala ngaye ekhaya kuyathandazwa nje ayikho into yomuthi nje into ukuthi umuthi nje hayi asisebenzisi nayo. Nika umuntu ismall lanyana background wena ubani nje wenzani wafunda esikoleni awufundanga. Baba uMsweli mina ngifundile ke. Ufundile wena? Ngifundile impela. Ngifundile i-primary, ngafunda i-high school, ngafunda i-tertiary, ngafunda eMangosuthu mina university. Ngangenza electrical engineering heavy current.